Manginibingelele emakhaya, nginilethele nomhlahlo wesimo sezulu. Mbukeli thanda uba namafu maphakathi nezwe namhlanje ebusuku njengoba nizibonela ngey'thombe zesatellite, kanti namathuba emvula athanda uba kusabalala ke mbukeli esifundazweni i-North West, e-Free State naseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal, kodwa izoba lapha nalapha esifundazweni Gauteng, eLimpopo nasesifundazweni iMpumalanga. Kanti nomsingo obandayo ke mbukeli ekuseni kusasa singawulindela ogwini oluseningizimu nesifundazwe Western Cape ozohambisana namakhaza nemvula engathanda ukuba lapha nalapha kulesi sifundazwe, kodwa enyakatho Mpumalanga nezwe azothanda ukusabalala amathuba emvula mbukeli ngenkathi zantambama esifundazweni Gauteng, eLimpopo, eMpumalanga, esifundazweni Free State nasesifundazweni iKwaZulu-Natal. Qaphele ke mbukeli uma ukulezo indawo. Ngixwayise ke namhlanje ebusuku mbukeli imvula ethanda ukuhambisana nobungozi esifundazweni North West, eFree State naseningizimu nesifundazwe iKwaZulu-Natal, kanti izohambisana nemvula enamandla engahambisana nekhukhula kulezo indawo. Kanti ke nakusasa ke mbukeli ulwandle luthanda ukugubha amagagasi ngasesifundazweni Eastern Cape ngenxa yomoya ovunguza ngamandla kulezo ndawo. Kanti ngey'nkathi zantambama imvula ezothanda ukuhambisana nokuduma okunobungozi ingalindeleki esifundazweni Gauteng. Ngithanda ukubanda ke mbukeli eSutherland njengoba uzibonela kuyiqanda kulezi ndawo, kube u-10 degrees eBloemfontein, 12 degrees eJohannesburg, kanti ngasogwini esifundazweni KwaZulu-Natal lifudumele eThekwini ngama-20. Kanti ke nakusasa lisoqhubeka nje liphole mbukeli eningizimu ntshonalanga nezwe, eKapa lodumo u-18 degrees, kube u-14 eSutherland, kube u-24 degrees e-Upington, eBloemfontein u-22, kanti lapha eJohannesburg nakhona kuzobe ku-22 degrees. Esifundazweni KwaZulu-Natal thanda ukuphola mbukeli ngenxa yomsingo obandayo ngo-24 degrees eThekwini, kodwa enyakatho nesifundazwe kuzobe ku-27 degrees eLadysmith. Esifundazweni Eastern Cape liyabanda mbukeli kulesi sifundazwe ngenxa yomsingo obandayo u-20 degrees eGqeberha nasemakhanda, kube u-19 degrees eKomani. Enyakatho nezwe esifundazweni Limpopo liyashisa ke mbukeli lesi sifundazwe, u-27 degrees eLephalale, kube u-20 28 degrees ePolokwane, kanti ePitoli khona kuzobe ku-25 degrees. Esifundazweni Free State u-22, kuthe entshonalanga nesifundazwe Western Cape kube u-14 degrees eSutherland. Ngizobamba lapho umhlahlo wezulu emakhaya, nginifisela ubusuku obuhle.